Nginibingelela ababukeli be-Black Life TV. Lona nguPhelo kaDinuphoso Mthembu, ngisuka le Empangeni. Kodwa futhi ngiyabuyela ngiyovota kusasa. Uhlelo inkinga zomndeni bafethu ikhaya nekhaya liney'nkinga zakhona, noma ungayephi yephi ikhaya nekhaya liney'nkinga zakhona. Namhlanje ngiphethe umama lapha e-studio naye oza nezakhe iy'nkinga. Siyathemba ukuthi uyothi uma ephuma la ekhaya aphume nje iy'nkinga zakhe seyiqaqulekile ngoba alibuyi lilambatha la kwa-Black Life TV. Sabona mama, ngiyakwamukela kwa-Black Life TV. Yebo, sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Ngisacela uzazise mama, igama lami nguPhel Nokwethemba Mthembu kaDinuphoso. Igama lami nguPrudence. Ngidume ngoNtokozo wakaMahlanze ozalelwe kaDweshula. Manje sengihlala eMlazi. Impilo yami nje iseMlazi. Mama, uMahlanze. Cha, ngiyaqala kuzo lezi bongo. Ngiyasiqala shem. Cha, angisijaji kodwa ngiyasiqala. uMahlanze ngazi uMahlangu. Mahlanze. Okay, uyaphila kodwa mami? Ngiyaphila. Okay, singakusiza ngani namhlanje la kwa-Black Life TV? Ngishadele kaSabela. Kasabela. Emkhomazi. Emkhomazi. Yebo, Emkhunya. Kuthiwe-ke Emkhunya Emkhomazi. Yebo mami. Yebo. Ngihlala-ke eMlazi kwa-Eli. Oh, okay mama. Impilo yami iqale nje la ngizalelwe khona kaDweshula. Besifunda esikoleni ekuthiwa uDweshula Primary. Yebo mama. Okusho ukuthi impilo yethu beyingekho kahle esimweni sozomnotho. Ubaba bengasebenzi into esile. Emva kwalokho kwasha unyaka ukuthi ngingene esikoleni, kwangabi khona ukungena esikoleni ngenxa yokuthi ezomnotho zazingekho kahle kimi. Umfana esikoleni nayo anti wami wangena esikoleni, kusho ukuthi ugogo wami wayenayo imali kodwa engenayo ukuthi mina ngikhokhelwe esikoleni. Asazi isizathu sakhe ukuthi sasikuphi lapho. Ke enyakeni olandelayo ngabe sengiyangena ke esikoleni ngaqala ukufunda first year ngaphasa. Umfana kadadewabo baba wami wangaphumelela. Kusho ukuthi sashiyana ke ngaloko ngamaklasi, ngaze ngaphethe mina ngaze ngayoqeda esikoleni yena wangaqeda. Impilo yasekhaya yayingekho kahle. Ekhaya uma wami kwakunezithelo, kutshalwa amadumbe nabobhatata nabomoba bekhona. Uma wami yena wayedayisa, ekudayiseni kwakhe hayi ukuthi leyo mali yayiya kuye, yayingekuyena ngenxa yokuthi lapha kwakuhlangene umndeni, imali yayiya kugogo wami bese bayayibeka-ke. Ke uma wami enyakeni ke olandelayo ngaya esikoleni esehlanganisile naye ngokwakhe ukuthi ngihambe ngesikoleni ngafunda ke. Okay, ngizoxolisa ukuphelele mama. So ugogo wayenayo imali yokuthi ahambise umzukulu wakhe lozalwa u-anti. Yebo kunjalo. Kodwa wena akakutholelanga. Mina akazange anginikeze imali yokuthi ngiye esikoleni. Okusho ukuthi kwakukhombisa kona ukuthi khona ungaboni ngaso linye. Sasibuka sizingane izinto ezenzakalayo ezazingezinhle zenzeka emndenini, kodwa namhlanje sekucacile kuyabonakala ukuthi kwakukhona ukungezwani ngangokuba manje masibheka into eyenzakalayo kukhona ukuqhelelana kuka-anti, yize ugogo sengasekho benomkhulu bengasekho, kodwa kukhona ukuqhelelana phakathi kwethu kwabo-anti nathi sizalwa indodana yabo. Ngangokuba akukuhle kumanje, siyafisa ukuthi njengomndeni ngelinye ilanga kuhlale phansi ixazululo, leso sixazululo kubonwe ngendlela eyi-one ngoba manje njengoba kumanje kubhekanwa nje ey'nhlavuni zobuso, akubhekwana. Noma ngabe kuthiwa khona mhlampeni okwenzakalayo emndenini wa-anti, kuyenzeka ukuthi bangasithinti thina sizwe ngabantu ukuthi kukhona okade kwenzeka. Lokho akuye kusiphathe kahle. Akuye kusiphathe kahle. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube khona isisombululo esenziwayo emndenini ukuze kubonakale ukuthi yini inkinga bese iyalungiswa, ngoba siye sithi noma ngabe sihlangene nabo
kungabi mnandi ngoba kusuke kubhekene ey'nhlavini zamehlo. Esayidini lethu akumnandi ngoba empumelelweni asiphumeleli. Bona baphumelele iy'ngane zabo anti ziphumelele zikahle esimweni sempilo. Thina sicindezelekile asazi ukuthi kwenzeka kanjani lokho ngoba masithola kukhona into eyenzakalayo omama. Ikhoteza ingqikithi senike nayithola. Sesike sayithola ukuthi mhlazane uma eshada kwaba khona ukungaboni ngasolinye umkhulu wami kanye nokhulu wami. Okusho ukuthi umkhulu angazi ukuthi kwaqalephi ukuthi umkhulu azathatha amathanga awaphihlize amathanga ayebekwe angazi ukuthi phezukwani. Emakhaya kuye ukuthi amathanga amasevuniwe abekwe abe ndawonye abe maningi. Kusho ukuthi uma washada ngaleso sikhathi-ke ukuthi kwakhona amathanga. Iwona ke lawa asusayo umsindo ukuthi kungabhekwane kuze kuzoba imanje. Ngangokuba masihlangana no-anti wami uya athi thina sibalihlaza sifuze abantu basekhabo mama. Yebo. Nkosi yami. South Africa le ndaba inkulu ngoba uyabuza ubuhlungu kumama ngaphakathi ukuthi lento ngempela cha ayimphethe neze kahle. Kungaphekwa amandla. Ngoba manje makuthiwa indaba esuka kudala kogogo. Manje wesithando sami mami ilokho njana inzalo yenu ke izingane ke eseyizalwa yinina bomama zikanjani zona ziyaxhumana nazo noma nazo ayixhumani mhlawumbe okhazini? Akuxhumani lutho ziyabukana nje izingane ziyazana ukuthi zihlobene. Ezinye kwenzeka ukuthi zifunde esikoleni esisodwa ubone ukuthi izingane ziyafisa ukuthi ngabe zihlangene kodwa azihlangene ngenxa yokuthi sicabanga ukuthi kunezinkulumo ziye ziyilalele zixoxwa o-anti ngathi. Ingakho ke izingane nazo noma zithanda ukusondela zabokhazini bethu akulula ukuthi zisondele ngoba kunamazwi akhulunywayo u-anti wethu. Isalukazi sona sesadlule emhlabeni? Yebo sesadlule. Kwakubi Nkosi yami. Yebo. Kwakubi-ke ngesalukazi sesadlule. Manje uma ucabanga nje le ndaba lento mama ufuna ukuthi mhlawumbe isiyenzeke kanjani? Ubani umuntu mhlawumbe ongakhona ukuxhumana naye noma nje mhlawumbe sililandeleleke lolu daba sinesixhumana naye namhlanje mase sixhumana naye singalilandelela kanjani lolu daba singangenelela kanjani thina as uBlack Life? Umubi umuntu mhlawumbe amaziyo ukuthi lona hayi mangikhuluma naye hayi ikhanda angalehlisa ngeke kube njena umubi umuntu omaziyo? Ngoba isizukulwane siyaqhubeka ngicabanga ukuthi mhlambe mengingase kuqale ey'nganeni ngoba sike sazama ukuthi sihlangane njengey'ngane kudle kona ukuthi ikona-ke ukuthi kunale y'nkulumo esingazazi kwaze kwa-create-wa even i-group yokuthi mhlampeni kube khona ukukhuluma esikhulumayo esikuhlanganisayo okuyaphambili. Hayi saba-eda nabo okhazini bethu kodwa kwacaca ukuthi lento lesi esiyenzayo kufanele ukuthi ilungiswe abantu abadala kuqale kumande kube yithina silungayo ngoba noma ngabe sekuthiwa siyahlangana ungathi abantu abangahlobene abantu abangazani. Manje uthi mhlawumbe singenza kanjani sithando sami? Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe sibizwe njengomndeni sihlale phansi sixoxe lento ngoba yimbi ayimnandi ingemnandi izotheleleka futhi hayi ukuthi izotheleleka isithelelekile ngoba abantu umndeni kumanje mina ikakhulukazi ngimdala imina enginalo ulwazi olunye lwezinto ezenzakalayo. Manje imina mabe nezinto mhlawumbe nikushada ukhazini wami mhlawumbe unomembeso uthola ukuthi mina angitshelwa ngizwa sekudlulile ukuthi kuye kwaba khona into kanjalo kuye kube buhlungu ngoba ngithi mangicabanga isikhathi singaphambili ithina besizingane ebesisetshenziswa kakhulu sokuthi makuthunywa umuntu methunywa ithina esiye sithunywa senze lokho esithunywa kona ngaleso sikhathi. Manje hayi bandla angifuni ukuqamba amanga akumnandi emndenini ukuthi nje thina uma esengasekho kodwa akekho umuntu osondela eduze kwethu ngangokuba kuye kuphume igama lokuthi thina sithanda abantu bakamalume. Njengoba sithanda abantu bakamalume ingoba ibona abasinikeza uthando osisi bakababa
abasinikeza uthando ngangoba babe namagama ayiziswana lokho akusiphathi kahle. Hayi, uyazi ukuthini mina mama, ngibonga isibindi sakho sokuthi nje uzokhuluma ngalolu daba la. Ngiyasibonga isibindi sakho, udaba olucayi, udaba olubuhlungu ngalendlela exoxa kusathana ngoba wawungekho, awazi kwenzakalani. Umkhulu ephahlaza amathanga lawo ongazi ukuthi wayephahlazelana, wawungekho wena. Yebo. Kuthi manje seningathwala izono ngempela eningazazi ngoba konakaliphi. Okubuhlungu kakhulu ukuthi siyakholwa. Kodwa phezu kwaloko kokukholwa kunengcindezi yokuthi ayikho iprogress kuthina. Kushawe edonsayo phela mama. Ayikho iprogress. Kubuhlungu ukubuka leyo nto eyenzakalayo. Ukubuka abanye abantu bephumelela thina singaphumeleli. Akumnandi lokho. Kodwa mama ngithanda i-fact yokuthi uyakholwa, ngithi uyazi ukuthi izinto ekaJehova vele zihamba ngepace yazo. Yebo. Zihamba ngendlela yazo. Angikushuma yezi kodwa nje seshela ukuthi ngithandela for the fact ukuthi uyakholwa. Since ukholwa une faith ukuthi one day igrace will take its place in your life, in your family. Ngelinye ilanga uyoma phambi kwebandla ubachazela ukuthi mina kwake kwaba nje kimi, kwake kwaba nje kimi. And I think mina ngokwami ukubona it really has nothing to do with abanye abantu abasemaceleni. Uyabona leyo blame nje ngiyacela ukuthi uyishifte nje kancane uphume nje kuyo. Ufocus ekuzweni ngoba ukuzwana kubalekile ngoba iBhayibheli liyasho mama lithi okuboshwela emhlabeni nasezulwini uboshiwe. Yabo. Uyabona nje ngoba umndeni wenu uxabene nale. Yabo. So kubalekile ngempela leli gxathu olithathile ukuthi uze la ka Black Life uzokhuluma ukhiphe ngaphakathi ubanxenxe lapha bakhona ukuthi ngiyanxusa lapha enikhona. Osondelana nezingane ngoba izingane sezaba nalezi zinto lezi izenza kancane. Kwenziwe noma ama get together. Nathi mhlawumbe njenge Black Life sobona ukuthi singenelela kanjani. Yebo, ngajabula kakhulu. Angiyithandi lento eyenzeka emndenini. Ayinhle ngoba sonke ngamasonto abavathayo bayavatha, abangavatha abavathi. Kodwa sonke siphuma siphethe amaBhayibheli, siye esontweni sithi siyokhonza uNkulunkulu. Abafundisi bona bathini? Abafundisi bona mhlawumbe nje umama esontweni wakwayithula lelo daba kumama esontweni noma ke kubani umuntu okhona ukukhuluma naye mawusesontweni. Njengomama ohambo lwesine ngoba ngiyakholwa ngolwesine kuye kufika isikhathi sokuthi wonke umuntu akakhiphe okungaphakathi enhlizweni yakhe. Uthola ukuthi istory sami sizofana nesomunye umama ngoba ngelinye ilanga khona omunye umama owakasixoxa naye istory sakhe esenzeke emndenini siyacishe sifane nesami kodwa kona ekugcineni sineyinyembezi ngoba sonke naye wefisa ukuthi umndeni wakhe uhlale phansi ukhulume. Nami ngiyafisa namanje ukuthi umndeni wami uhlale phansi ukhulume leyo nto eyenzakalayo. Okubukhuni kakhulu sasingekho. Bona ngengcono ke bona babekhona ngoba abadala. Sasithina sasingekho. Sasingakazalwa ngisho ukuzalwa. Kangingaziwa nanokuthi kuyovela thina ukuthi siyoba obani. Ke manje ngiyathanda ukuthi ngelinye ilanga lesixazululo sibe khona sihlale phansi njengomndeni. Mama uyawazi lo mhlabelelo uthi ngiyakholwa ngihamba noJesu yangena ekela manje ngihlushwa yini. We mama ngithabona lo mhlabelelo loyo ukuhlabelele nje. Uhlabelele nje ungawuhlabeleli ngokuthi mhlawumbe ubhenqa umuntu uyabona nje uhlabelele uze ungene yabona ujule uze igazi mase thina ke sikholwayo. Mina ngiyakholwa ntani ngabakholwa ukuthi ngiyakholwa ngiyazi mina ke ngiyakholwa ke manje njengoba ukhuluma nje ukhuluma nomuntu okholwayo. Yebo ukhuluma nomuntu okholwayo ebandleni lami ngiphethe abantu abasha kwi-district. Mina ngifundisa uSunday school futhi ngumama umvangeli umyeni wami umvangeli. Oh mama siyabonga kakhulu. Siyabonga nje isibindi sakho. Siyasibonga isibindi sakho. Sizozama ukuthi mhlawumbe sithole yena uanti noma sithole omunye umuntu oseceleni sibone ukuthi senza kanjani. Ngoba mhlawumbe lolu lwakho udaba ngeke sikhona ukulifonela njengenjwayelo siyasifone yabo sifonela umuntu osoke nenkinga mhlawumbe ngoba uchaza ukuthi nje kumantwengu kanjena mhlawumbe kwafoneleyo ngalibambe mhlawumbe ukufona kwethu sekuyovela ekudala ezinye iphithiphithi kodwa njengamanje sizozama ukuthi off air ke ngikhulume naye. Siyabonga mama sicela nje Nkosi yami mina nje sicela uphole nje ngaphakathi uphole ngaphandle. Ngithanda ngoba ke mama uyakholwa. Yebo. Uyabona leli gama lokukholwa bafethu kusonto abaningi abali understand. Yebo.
abantu abaningi hleze ngibachazela ukuthi ena mayithi umuntu hayi manje uyakholwa kungani zikunetha mase ngiyabachazela ukuthi hayibo uJobe wayengamonanga ngalutho uNkulunkulu kodwa kwakuyisikhathi sokuthi kwakufanele ayikhombise yena ngendlela yakhe ukuthi uNkulunkulu. Yebo. Yes. Nezwi Yabo. lenkosi And liyasho. isikhathi lento ekuthiwa isikhathi kwenzeka ngesikhathi yonke into inesikhathi sayo. Uma ngabe lento ekuthiwa ayenzeki kuwe nasemndenini wakho ifuna yenzeke kubani. Sho njengamanje usuquestion uNkulunkulu. Angikho ke endabeni yeBhayibheli. Bahlala lona ngophela kade noPhoso Mthembu ningakhohlwa ukulike and subscribe and view ni share ni subscribe. Siyanxusa abahlali siyanithanda ka Black Life TV. Kusasa ke mina ngiyovota ngizobona ukuthi ikhabe sebengifihlela ipasi ngingazi ngizovota ngani kodwa ngizozama ukuthi ngiphinde ngilibheke ngiliphequlule ngihambe ngiyovota sonke vukani siyovota kusasa ngiyanithanda kakhulu lona nguphela kade noPhoso. Toodles. It's the Black Life TV.